imota yolimi lakho ihambisana nesisu, ihambisana nobende lwakho, okay? So if kukuthi kunento emhlophe njengoba ushilo enye kumhlophe ku thick kuleya ndawo leyo sukusho ukuthi isisu sakho asihambi kahle kuleyo ndawo, une poor digestion, umzimba wakho awabsorbi kahle ukudla. Yes uyadla kodwa umzimba wakho awukumumathi kahle ukudla ngendlela okumele ngabe ukumumatha ngayo, okay? And then emaceleni futhi umoya ngemuva sokuyisibindi ne gallbladder njengoba kade ngishilo earlier on, nento nje umuntu emotional uthola ukuthi kunento ayibekile ngaphakathi angafuni ukuyikhuluma, kuyashintsha leyo ndawo ibe purple, okay? Bangahambi abantu uyayikhatha manje. Abantu khona umuntu ozothi okay khona ngifihlela yona veza ulimi. Cha akunjalo sithando zami. Yeah, but iloko, but also is logo uma kuba bovu kuba purplish red lemaceleni. Okay, kusuke kunento emotionally, or if kukuthi kunama marks o amazinyo futhi kuleyo ndawo, obviously lo muntu ulwa yedwa akayikhiphi lento ngaphakathi, so kugcina kuba nama marks amazinyo ezinyo lapho. Or if kukuthi kuvuvukele futhi lemaceleni kodwa uya ngemuva, kusuke kusho ukuthi isibindi sakho ngoba indawo isibindi leso, isibindi sakho sicela ukungcola, uphuza kakhulu utshwala, awuclean, waphuza amanzi after kade uphuzile utshwala, udla kakhulu into ezifana no caffeine njalo, so konke lokho kuzobonakala kulimi lakho. And then office uya ngemuva ke Mam Lady disuke izinso ke lapho ingemuva singathi uyamanqanqeni akho leyo ndawo ihambisana nezinso. So omunye umuntu leyo ndawo iyavuvukala kuba ngathi megwinye kuba ngathi khonto ehlezi khona. Lo muntu isikhathi esiningi uzoba umuntu futhi oba nankinga yeqolo, okay? Ngoba ihambisana nezinso leyo nto leyo, or nje kunenkinga yama hormones akhe ukuthi awabalansile. Mase kuba ke lo msipha angaphansi kolimi Mam Lady D. Umnqantulo nakubantu kuthiwa umnqantulo bongaze nje. Ngazi kuthiwa umnqantulo enjeni. So ubalekile lo msipha Mam Lady D uyakusiza nanokuthi ukwazi ukulinyakazisa ulimi, ukwazi ukusha amagama lo da roqa, yabona konke lokho ukwazi ukuthi ukwazi ukucommunicate. So that is why uthi umuntu noma enenkinga, for example umuntu one stroke Mam Lady D suke ulimi alisakwazi ukunyakaza kahle ngendlela, okay? If kukuthi umuntu une stroke, so angeke ke wonke umuntu uthola ulimi alinyakazi kahle uthi une stroke. If ene stroke uzobona nangokunye, either ukuthi kuzodrula kuba khona amathe aphuma one side, kunenkinga yokubona, kunenkinga yokukhuluma njalo ne taste njalo akuhambi kodwa, of course ukuhambisana ne stroke, okay? But mhlambe before sivala ngoba ngiqalile nge stroke, if nomuntu ekhaya onenkinga ye-stroke Mam Lady D and ulimi, ngikhuluma ngolimi kuphela manje, kunama exercise ongawenza kulona ulimi lakhe lokuthi umjwayezise kuze kwazi, kakhulukazi umuntu omuzwa ukuthi ufuna ukukhuluma kodwa akakhulumi kahle. So train nangalo ulimi ngoba ukukhuluma ulimi, ama exercise ukuthi ulimi one ulikhiphe ngathi uyangongozela, alikhiphe alibuyisele ngaphakathi, okay? Ungongozela ngakini? Kuthiwa yini kanti ngakini? Ngongozela. Hayi ngongo thina ngakithi. Awutheni imakethe buye awindawo wena